Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu, samdumisa bangcwele kuba siphinde sihlangane namhlanje ekseni usuku lwangomsombuluko. Usuku lwangomsombuluko. Kunomhlangano ozoba khona, ngizoyidedela manje idate. Sicela kube nomhlangano nama-worshippers, ama-worshippers abadumisi kakhulu laba abaphatha uhlelo, sicela ukuba nomhlangano nabo. Siyacela ukuthi umfundisi nomfundisi, ngoba siyazi baningi amabhrentshini, asinikeze ababili. Sicela ababili, umfundisi asinikeze ababili kule date engizoyisho ayimanje. Sicela ukuba nomhlangano nabadumisi. Mhlambe ngingayisho vele ngoba ikhona uthi ngigijimise nje amehlo la kwi-diary yami, ngikutshele i-date ikhona. October 3, mhla ka-3. Siyacela kakhulu kuzobe kuphela iy'nkonzo zabefundisi ziphela ngoLesine mhla ka-1, bese kuthi-ke mhla ka-3 ku-October sibe umgqibelo, sibe nomhlangano wabadumisi. Ngiyacela ukuza kwabadumisi la nokubuyela emuva kuthwalwe ibranch, iy'ndleko zithwalwe ibranch. Ngamanye amagama ngiyacela befundisi nikhulume nebandla, nicele umnikelo wokugibelisa abadumisi noma abaphatha uhlelo abawu-2 kuphela per branch. Ngiyazi nabo abanye banabadumisi abaningi, ngicela ababili nje kuphela abantu abaphatha uhlelo. Labo-ke uNkulunkulu uzothi mawuthandaza umunwe wakhe uthi letha bona. Uma kungenzeka nabefundisi babe khona kungaba kuhle kakhulu. So kusho ukuthi kukabili-ke phakathi kokuthi abefundisi mayiphela inkonzo mhla ka-1 emini, mhlambe bazosala abafisa ukuba kanye nabadumisi, abanye bazobuyela emakhaya babuye nabadumisi. Angikakazi-ke kahle kakhulu lokho, sekushiyela kunina abefundisi. Kuhle kona umfundisi azi ukuthi kuthiweni kumdumisi wakhe, angasali ebumnyameni. So mhla ka-3 October sicela ukuba nomhlangano, hayi inkonzo, umhlangano wabadumisi, ngoba kufanele kugcine kunomhlangano bese-ke siyozwa khona ukuthi kwenzakalani. Kungomsebenzi kaNkulunkulu, hayi okunye. Kodwa sicela ababili kuphela per branch. Njengoba ama-branch ewu-35, then it means abantu abangaphezu kuka-70. So uzobona ukuthi baningi labo bantu. Kuyashiyana-ke iy'ndawo, abanye bazokwazi ukuba ne-transport yabo, abanye bazofika ngoLesihlanu bafuna ukulala, basitshela bafuna ukulala. Abanye bazolala futhi ngomgqibelo ukuze babuyele emva kahle ngesonto. Abanye bafuna uku-attenda inkonzo ngesonto kanti basuka kude bahambe ngomsombuluko. Konke lokho sizocela ukuthi sikwazi sibe nesithombe. Ngicela kama-branch abahlanganisa, acele kubazalwane, bayangizwa ngoba i-VN yenkonzo, bacele kubazalwane bahlanganise ukuba badumisi bakwazi ukugibela beze la baphinde bakwazi ukubuyela emuva. Mina sengiyobhekana ney'ndleko zokudla okuyoya ngokuthi bahlezi insuku engaki. Mhlawumbe umdumisi wakho uyofika ngoLesihlanu azahambe ngomsombuluko, lokho sizokuthwala iy'ndleko zokudla. Mhlawumbe ahambe ngesonto emva kwenkonzo, lokho sizobhekana nakho. Abakwazi ukufika ekseni ngomgqibelo bahambe ntambama, lokho kusemabhrentshini, thina sikwazi ukushaya umthetho. Kodwa siyacela badumisi ababili kuphela per branch. Kuhle umfundisi mayekhona ngoba bekufuneka lokho okukhulunyiwe. Uma kunabanye abadumisi abasele, bafike bebachazele ukuthi yini ekhulunyiwe, yini ebathintayo njengabadumisi ebhrentshini nebranch. Mhla ka-3 ku-October. Bese kuthi-ke ngo-December 5 umgqibelo sicela ukuba nomhlangano no-Asha. Ama-Ashers emabhrentshini siyacela abe khona. Nakhona sophinde sicele 2 ushers per branch
uma aba-branch o-asha bengaphezulu kwababili sicela only 2 ushers per branch. Mhla ka-5 kuDisemba sicela ukuba naleyo meeting nama-asha 5 December ngoba badinga ukuthi bawazi umsebenzi wabo kucace kahle. Ngiyocela-ke uma kuno-asha ngoba niphuma emabandleni angafani, khona o-asha abaphuma emabandleni abatrainiwe to be ushers, bangitshele ukuze bacontribute ekwenzeni o-asha babe ngcono. Bese kuba khona-ke abanye abay'fanela nami nje engakaze ngibe u-asha, angikwazi umsebenzi wokuba u-asha, kodwa lokhu uNkulunkulu obengambulele kona ngokukhuluma ukuthi u-asha kufanele abenje. Kodwa kakhulu ake sikhulisane singo-asha, sibe kwi-level eyodwa efanayo yokwenza izinto. Umhlangano wo-asha mhla ka-5 kuDisemba, uma uNkulunkulu esasigcinile, inkosi yethu uJesu ingakalandi ibandla, umhlangano wo-asha itelo asha ababili per branch. Lawo asha-ke angiboni isidingo sifanele abaphathi babe khona, sebengaba khona nje. Nakhona-ke ngicela futhi ibranch nebranch isithwalele o-asha ukuba bafike iphinde bathwale babuyele emuva. Ngamanye amagama lawo ma-contributions ibranch engawenza ukuze bakwazi ukugibela o-asha. Mina sengiyobhekana nokudla ngapha eNdlunkulu, nalapho ngiyavula o-asha bazofika ngoLwesihlanu ntambama basho, o-asha bazohamba ngesonto basho, abelala abanye bayohamba ngomsombuluko. Konke lokho sicela kube sesithombeni. Siyazi ukuthi weekend elandelayo kuyobe kuyizinkonzo zabasha eziqala mhla ka-11 ngoLwesihlanu ziphele mhla ka-13 ngokuvuma kwenkosi uma isasigcinile. Ngakho-ke mhla 5 December umhlangano wo-asha, mhla ka-3 October umhlangano wabadumisi, kodwa sicela ababili per branch. Uma-ke wena ungakhethwanga mdumisi ukuthi ube yingxenye, ubeke phansi umoya, umuno kaNkulunkulu awukhombanga. Mhlambe ngokulandelayo masiphinda uNkulunkulu esivumele, mhlambe sekuyokhonjwa wena, kushintshwane ukuthi hayi babeyile laba sekuya laba, angazi, angifuni ungena emabhrentshini. Kodwa nje uma ungakhethwanga musulimala, ungumzalwane wena, ngumntwana kaNkulunkulu. So-ke umphathi, umfundisi uyokhetha njengoholo umoya ongcwele. Siyabonga kakhulu, sizoya-ke enkonzweni yosuku lwanamhlanje mhla ka-3 October, abadumisi ababili ngebranch, sicela ibranch isithwalele. Mhla ka-5 December ama-asha, sicela ibranch iphinde isithwalele futhi. Befundisi, ngiyabonga, ngikholwa ukuthi nina-ke nizobhekana nalonto ukuthi iyenzeka ngokuholwa umoya kaNkulunkulu. Ngiyacela-ke sigoqe sithandaze, simukele inkonzo yosuku lwanamhlanje. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga sigoqile phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo, sibonga naleli thuba, sikhulekela lezi insuku uma Nkosi ungakalandi ibandla ukuthi ziphumelele, futhi usifundise lokho kufanele sikusho. Usisizeke Nkosi baphumelele abafanele, amabranch ubaphe Nkosi okokuthwala abadumisi babo no-asha babo. Lawo mabranch angenabo asha akuyikho inkinga nalapho, siyakwamukela lokho ngoba amabranch awalingani. Khona amabranch anabantu abangaphansi kuka-10, asilindele kube no-asha lapho. Zasilindele kube nabadumisi abangaphezulu koyedwa. Amanye amabranch angaphansi ka-20 asibalindele o-asha. Mambalo asha bangaba khona. Siyacela-ke uNkulunkulu wethu usihole ngomoya wakho ingcwele. Nale nkonzo sinikela kuwena, khuluma, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, bangcwele, akekho fana naye. Njengoba sengithandazile ube ngikhumbuza uNkulunkulu ngakufaka emkhulekweni, ama-branches amancane asilindele abe no-asha. Phela kuyizindleko kona lokho. Nama-branch amancane asilindele baletha abadumisi abangaphezu kwababili. Ngoba njalo mhlawumbe omunye nje makuthiwa abantu ba less than 10, kwenzeka kanjani kube nabaphathi uhlela abawu-2, abantu be less than 10, uliphathele obani? Uyedwa nje lapho. So siyacela la ku-possible khona sikunqamula iy'ndleko bafowethu kuze umuntu oyedwa. Kodwa la
kunama branches amakhulu khona sicela only 2 kuphela, 2 o-Asha noma 2 abadumisi. Kodwa la ibranch incane khona hayi thumela nje umuntu abemunye vele futhi kuzonisinda nokuthwala abantu abaningi. Siyacela bafowethu, siyacela umdumisi ofikile usiyofundisa abasele, u-Asha ofikile ufundisa abanye. Ngakho ke asikwenze ngikholwa ukuthi ama-branch amancane awanabo Asha, awanabo nje o-Asha, so kusho ukuthi ko-Asha kuzoba isibalo esincane kakhulu. Kodwa umphathi wohlelo isikhathi esiningi uba khona beyedwa sebengaba babili-ke nje-ke, kodwa ngiyacela emabhrentshini amancane basisize ngaleyo ndlela. Hhayi-ke asiyezwini lenkosi, isikhathi sesihambile singaphezu ka-10 minutes njengamanje sibhizi nememezelo. Sengithi angizifake enkonzweni ukuze wonke umuntu ayizwe lento, ngoba ingekho enkonzweni abanye abantu abezwa. So ngikhuluma nabefundisi, kodwa ngifuna nizwe ukuthi ngitheni. Kusasa ungathi umfundisi wakho uyakhetha, imina engishilo ukuthi babili futhi athandaza ahola umoya kaNkulunkulu. Akho mfundisi ozokhetha la. Mawusele yaneliswa yilokho, kodwa mawuhambile yaneliswa yilokho. Akusho ukuthi uhambe ngoba ungcono kunabasele. Siyambonga uNkulunkulu, sesikhulekile siyezwini lethu-ke losuku. Izwi lenkosi ngokaMarko chapter 11 verse 24 sikhuluma-ke ngokukhuleka kanye nokukholwa. Sizozama ukuthi siqhubeke lapho esagcina khona enkonzweni yethu yangomgqibelo. Asifunde kuverse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani. Sidineke ngomgqibelo sikhuluma la ngabaseThesalonike bokuqala chapter 5. Lapho-ke kube kuthi-ke uverse 16 thokozani njalo, bese lithi khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Sibonga yonke into nanjengalesimemezelo engisishoyo, kukho konke bongani. Mawungakhethwanga bonga ngoba kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Hayi mawungakhethwanga bonga. Asibongeni, asifunda ukubonga nje bafowethu kukho konke. Uma ngandlela thize sifike esimweni sokungabi nakho ukudla esolala sikudlile, masibonge. Ngoba inkinga enkulu ila yokuthi usubona umuntu ozomfonela ucela ukudla, usubona umuntu ozomfonela ucela imali, njengalento abebeyenza abanye beyilandela iziqalekiso. Isiqalekiso nje wayilandela sona, ucela imali kubantu abasekhaya lezwe. Ngiyaphinde ngiyakutshela isiqalekiso leso. Mawungazange uxolise, xolisa. Anginqaba ukuthi uyicelele kumakhelwana wakho, anginqaba ukuthi uzicelele kumuntu eninaye nganxanya nazana ekhaya lezwi. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi uJeremiah 17 verse 5 futhi uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. So for the fact ukuthi uma unenkinga kunomuntu okhuluma naye, uyaziqalekisa wena, uyaziqalekisa nje. Ake sifunde ukumthemba uNkulunkulu, sifunde ukukhuleka, sifunde ukucela, uzosinika yena. Yikho phela ukukholwa lokho okuchazwa lapha kumaHebheru chapter 11 verse 6. Abantu angazi aba-understand. Ikona phela lokho, ngoba mawucela kumuntu ukhombisa ukuthi uNkulunkulu awumethembi. Mawucela nje kumuntu uNkulunkulu njani awumethembi. Chapter 11 verse 6 lithi, where is verse 6? Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa umthokozisi. So ngamagama mawukhuleka ukhuleka ngokukholwa. Ngaphandle kokukholwa akathokozi. Bese sithi ngokubozayo uNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona. So awuceli kuye nje uyocela kumuntu ngoba ukholwa ukuthi ukhona. So unesono sokungakholwa. Sikhulumile ngeSunday edlulile leyaya, sikhuluma ngokuthi kuyisono ukungakholwa. Enkonzweni yaSunday entabeni. Kuyisono ukungakholwa. So uma ucela nje kumuntu utho oluthize, ingoba wena unjani awukholwa. Mawungakholwa unesono sokungakholwa. Bafowethu ijulile lento. Ngakho-ke ngaphandle kokukholwa awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngokubozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona okokuqala lokho.
Number 2, nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. So for the fact ukuthi ucela kumuntu, ingoba ukholwa ukuthi uzokunikeza okufunayo, ungumvuzi walokho okufunayo. Yabona ukuthi isono leso. Yekani ukucela. Ingakho ngikubeka ngembaba, wena wakwacela utho kumuntu egroupini uqale kusiwe. Susa isiqalekiso ngokuvuma isono. Ngiyaxolisa uNkulunkulu. Ubhuke sikunikeza usuku uxolise enkosini, wafuna imali kusibanibani, wafuna ukuthi kusibanibani. Uqale kusiwe umuntu othemba kubantu. Jeremiah 17:5. Ayenze ingalo. Ayenze inyama ibe ingalo yakhe. So ngamagama inyama umuntu, ingalo sisebenzisela ukudla, sisebenzisela ukuthi kufinyelele isandla la sifuna khona. So wena usebenzisa inyama, usebenzisa umuntu kwenzelwa izinto. Lento yenziwa amantombazana, thothi mhlambe igijima ngabafana abawu5, abazi ifika ithi lo isponsor samless. Lo iminister ye-transport, mangifuna i-transport ngifonela usibanibani. Lo iminister ye-airtime, mangifuna i-airtime ama-data ngithinta usibanibani. Yazi ukuthi abafana bazazi ukuthi bangama-ministers entombini eyodwa. Uthi kuNkulunkulu uqale kusiwe umuntu onjalo. Nawe mhlawumbe umzali, unengane yakho nje wazi mangilambile ngitshela yona. Uqale kusiwe ngengane yakho ngoba lithi uqale kusothemba kubani. Wena tshela uNkulunkulu ukuthi ulambile, yena uzothinta ingane yakhe ikunika imali. Finish. Hayi uzithintele ingane yakho ngoba kuyona yakho. Mhla uNkulunkulu eyilanda ngeke acele kuwena. Yozo nje kuthiwa ingane yakho endaweni ethile idutshuliwe, ingane yakho igwaziwe, ingane yakho ingene esibhedlela yafika yathulela khona. Why? Ngoba useyibizile umnikazi wayo. Thina sitshelekiwe lezi ngane, asisukuyigqilaza. Tshela uNkulunkulu, phonsa kuye inkathazo zakho ngoba yena uyakukhathalela. So ke baningi abantu abahamba nesiqalekiso ngoba bathemba abantu. Akhala umuntu eshonelwe indoda, kanti useshila uNkulunkulu ukuthi indoda abafelokazi. Why do you cry? Ngoba sekureplace indoda yenyama ngendoda yamadoda uNkulunkulu. Why ukhala ushonelwa abazali? Ngoba uNkulunkulu uyise weyintandane. Usereplace lo baba obebuyahluleke ngoba uNkulunkulu akahluleki. Uthe igolide nesiliva lingelakhe. Okwethu ukukholwa, okwethu ukusindiswa, okwethu ukuphila impilo engcwele, okwethu ukuvumela izwi likaNkulunkulu lihlale kithi nathi sihlale kuye uthi socela sikuthandayo sikwenzele. John chapter 7:15. Xolo ngiyaphambanisa. John 15:7. Yebo, John chapter 15:7. Uthi uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kini, nocela nikuthandayo nikwenzela. So awenzelwa ngoba uhlale kuye. Awenzelwa ngoba izwi lakhe alihlali kuwe, nawe uhlali kuye. Ake sihlaleni kuye. So cela izinto zibe njani asenzele. UNkulunkulu ozwayo, olalelayo, uthi indlebe yakhe kukho ukukhala kwabalungileyo. So immediately olungileyo ekhala indlebe yakhe kukho. Mahubo 34. Indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabalungileyo. Ngisakhumbula ivesi qala lapha ku15 wehle nawo. Uzokuthola kulezo ndawo. Mahubo 34:15, 16 or whatever, kodwa ku somewhere there or uverse 14 angisakhumbuli. Kodwa nje indlebe kaJehova ikukho ukukhala kwabalungileyo. Wena okwakho lunga, be righteous. Lunga ube ngcwele, ukukhala kwakho indlebe yakhe kuwe ukuthi akuze ukukhala kwakho. So kuNkulunkulu ufuna ke abeza kuye bakholwe ukuthi ukhona, nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. So ngesathi ucela kumuntu ukhombisa ukuthi awukholwa, ngesathi ucela kumuntu ulanda isiqalekiso. Lithi izwi lenkosi, khulekani ningaphezi kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Asibongeni bafowethu. In whatever we come across, in whatever we encounter, let us thank our Lord Jesus Christ. Simbonge uNkulunkulu wethu Jesu Kristu. Simbonge, simnika udumo, lungo lwakhe lumfanele ngoba uyazi yena ukwenzelana. Sike sakhuluma ngesonto edlule. Sathi kukhona abantu abafuna umsebenzi. uNkulunkulu angabaniki ngoba uyazi mase bewutholile bazogudluka kuye.
angakuniki uNkulunkulu kanti kwesikhathi akakuniki ngoba kukhona owakhe akakubekele wona khona owakhe ungehole kowakhe kodwa ngeke ulambe kowakhe number 1 number 2 unomqhele kwelizayo yonke into esithola emhlabeni yadlula iyaphela thola imali umthenga ukudla udla ukudla emva kwesikhathi uhamba ukukhipha endlini yangasese so ake sibekeni ingcebo yethu ezulwini usho njalo uJesu lapho kungathinti khona inundu lapho kungekho ukugqwala akungenisela uthi asizibekele ingcebo yethu ezulwini kuzosibiza ukuthi senze njalo ke bafowethu ngesikhathi ubeka ingcebo yakhe ezulwini ingesikhathi wenza okuhle komunye umuntu ingesikhathi wenza ukulunga upha ubongwa unconywa wenza okuhle ngakho ke kukho konke masimbonga uNkulunkulu singaphezi ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngathi uyambonga nje uNkulunkulu kwathi angilibhekelele lithi sizibekele ingcebo yethu yabuza uyambonga yini uNkulunkulu ngoba uMathewu ngithi chapter 5 no again chapter 5 chapter 6 Mathewu chapter 6 uverse 19 uthi ningazibekeleli ingcebo emhlabeni lapho kona inundu nokugqwala nalapho amasele fohla khona ebe asingayibeki ingcebo so ngame amagama musufuna into ezodlula yenza imisebenzi emihle vumela uNkulunkulu akunike umsebenzi wakhe la at times awuzuhola ngoba umvuzo wakho omkhulu ezulwini mawufuna iholo uzolithola ezulwini ungawuthola umqhele ngakho ke ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho kona inundu nokugqwala nalapha amasele fohla ebe verse 20 kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungona inundu nokugqwala nalapha amasele engafohli khona ebe verse 21 ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho inhliziyo yakho iyakuba khona lapho so asibekeni ingcebo yethu ezulwini uma ungayibeki ingcebo yakhe ezulwini awuzukwazi ngoba inhliziyo yakhe la ingcebo yakhe ikhona that is exactly what happened uLot ephuma nomkakhe ngoba ingcebo yomkaLot yayisele eSodoma bathi mabephuma kuthiwa abahambe bengabheka emva wabheka emva waphenduka insika kaSawuti ngani na ngoba ingcebo yakhe yayisele nawe kuzothi mase kufanele kuhlwithwe ibandla ungahlwitheki ngoba inhliziyo yakhe isemhlabeni kuhlwitheke laba inhliziyo yabe esezulwini ngakho ke musukuzibekela ingcebo emhlabeni lapho kona khona inundu zibekela ingcebo ezulwini ngoba lapho inhliziyo yakhe ikhona lapho ingcebo yakhe ikhona inhliziyo yakhe izoba khona ingakho uKolose chapter 3 verse 3 ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu ngokufuna okwasemhlabeni funa okwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uma nje wavuswa noKristu khohlwa umhlaba funa okwaphezulu athi kuMathewu chapter 6 verse 33 funani qala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe konke okunye konezelwa kini ake sikhohlwe nje izinto zomhlaba sifuna umbuso kaNkulunkulu sifuna ukulunga kwakhe sifuna ukuphelela sifuna ubungcwele yena uyazi ukuthi siyakudinga ngakho ke funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu verse 2 kaKolose 3 uthi nakani okwaphezulu ninganako kusemhlabeni ayibafowethu asinganako kusemhlabeni naka okwaphezulu naka la uzogcinela khona ngoba uma unako kwasemhlabeni uzogcinela esihogweni ngoba unako kwasemhlabeni umhlaba uyadlula nenkanuko yawo kodwa wenza izwi likaNkulunkulu umile kuze kube phakade asinakeni ke bafowethu kwaphezulu asifuneni okwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu sikunako kwaphezulu singanako kusemhlabeni ake sibambe la sisaqhubeka nabaseThesalonike bokuqala chapter 5 sibuke uverse 16
17 sasesibuyela ku 16 17 no18 othi kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkuluNkulu kuKristu Jesu ngani. Ngiyathemba uNkulunkulu esigcinile soqhubeka noverse 19 ngelanga lakusasa uma sisaphila. Masiguqe sikhuleke futhi simbonge uNkulunkulu ngokudla kwemihla ngemihla. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga Nkosi ngale nkonzo, siyakudumisa, sisize Nkosi usiphe indlebe nokuzwa, silalele, senze lokhu umoya sekukhulumile. Siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga kakhulu Busisa kube yilo naloyo hlale phansi wazotha, wayilalela lenkonzo, waguqa ngesikhathi sonke siguqile. Mbusise Nkosi, uphendule izidingo zakho, uphendule umkhuleko wakhe. Konke lokhu sicela ngoJesu Kristu oyinkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa uNkulunkulu abenani, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele. Baba uNsibande osevalelisa, nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.